Unamanga wena. Uphakamane ngakholwa ngoba ngisho nje. Ngisho ngikhipha imali ephaketheni lebhulukwe elingemuva. Uze wangishiya nale mali. Ayithathe ibala uphakamane ngakholwa. Ndoda ebeka isandla esisodwa emlonyeni ebabaza 350 what a pocket money engibukisisa elindele impendulo njengoba ngisho nje ngiphendula ngamahlonyana anenjabulo phakathi sizwe uphakamani ngomoya obanjiwe esondela kimi mngani wami angazi noma ngikubongele noma ngesabe yini lokhu kubukeka kuphinde kuzwakale santo e too good to be true aphinda adonsa umoya kodwa ke ngiyazi ukuthi ubukulambele kangakanani lokhu kuwongwa acwebe inyembezi uphakamani nginqena ukumbheka emehlweni akekho umngani wami ongazi njengalo ngigobodise ngingazi ngiphendule ngithini aleke isandla sakhe emahlombe kimi sihleli la phakathi kwamathanki esikole kwazise isikhathi sekhefu Ubaba ufike ngesikhathi esikahle Phakamani. Kulesi sikhashana esincane nje ngihlanganile naye usengiphe impendulo zokuningi ebengiyibuza khona. Anqekuzisa ikhanda uPhakamani ephonsa amehlo esikhaleni. Okuningi ungiphendula kukho ngezenzo ngingabuzile. Noma ke abuya ngiphice kokunye. Kodwa sengingasho nje ukuthi ngizizwa ngiwumthinyane webhubesi ngaphansi kwekhwapha elingifudumeza ebukhosini bengonyama yehlathi. Ubaba unginikeza ukuvikeleka obungenza ngikhululeke, ngikhululeke nje ngiphuphe. Ngisabalale nangezifiso. Ngikhohlwe nje okuningi. Ngicoshe itshe ngidlaladlala ngalo. Angidedele angibuke emehlweni. Ukhohlwa na ukuthi ingane yakhe lese esibhedlela okhukhweni lokufa ngenxa yakho mngani wami. Ngiphakamisa amehlo ngimbheka. Ukhohlwa na ukuthi yiyo le aseyidelile eyilahla ngenxa yomfana ezibandakanye naye beqiyalo zabazali. Umfana okuwena sizwe. Asukume ajikijela amehlo einkalweni. Ukhohlwa ukhohlwa yikho konke boy. Ngibona ukuthi kulokhu kokugcina akasabuzi useyasho. Futhi akalindeli impendulo. Uma ngisukuma avela asuke sakujokola ehamba ngimlandele. Mfowethu ngeke understand sizwe. I-complex kakhulu lento yakho. Acwebe inyembe. Hayibo. UPhakamani wayesezabela bonke ubunzima balomthwalo enguthwele kangaka. Kanti yini mfethu lesikwenza ungangijabuleli nakancane nje? Ngokudideka ngibuza. Ungakanani uzethu la kuwena? Hawu, ngoba ngithi sesayixoxa nje lento nalomjida. Ungishiya ngeminyaka angisho lokho. Engene emlonyeni. Ngibuza ukuthi umthanda kangakanani. Eish. Nginayo impendulo yalombuzo. Kodwa uma kuyimina engizibuza wona, kungokokuqala kufanele ukuba ngiphendule umuntu ongibuza ekulesi simo sokuba serious. Ngiphendula nje mfethu ungacabanganga. Nginikeza impendulo ephila ngaphakathi kuwena. Phamani. Uzethu ngiyamthanda. Aphinda angene emlonyeni. Kule njabulo yempilo entsha osanda kuyithola. Sekuke wamcabanga nje uziphi isithombe sakhe nezinhlungu akuzo zenyama kanjalo nenhliziyo yokulahlwa uyise. Ngithule. Sewuke wangena naye ohambeni lokulahlwa umzali wakho ekhona. Mana-ke upha sewuke wakhala naye ukhala kanye naye umbuza ukuthi ithini into yokuzama kwakhe ukuzibulala. Kuke kwakufikela ukuthi imizamo yakhe bekungeyokuzikhulula emaketangweni aboshwe nguwe kuwo. Hayi kusengihlanyela ke manje lo. Ifuthi inhliziyo. Ngangimphoqele yini kanti mina uzethu noma kwakuyizivumelwano sethu aba kwawona umphefumulo wengane ongenacala. Usuke wawucabanga? Usuke wacabanga ukuthi ngamathumba akontombela la I mean akongcwabo lawo owanikele injeni nasemgqonyeni. Ah, nangu lo mjide ejula. Kungenzeka yini ukuthi sengiyakuloza mfethu? Kungenzeka yini ukuthi kanti besihlanganiswe ukuthi ngiyaliqonda usizi lwakho? Ephenduka engibheka esonga izandla elindele impendulo. Ngixolele mngani wami. Angikwazi ukuqonda injabulo nayo. Kufanele vele lo angayiqondi. Kufanele. Angithi wena nobaba okuthandayo. Ngimgolozela amehlo abo yehlisa umoya. Ebeka isandla sakhe ehlombe la ungalwe. Akusizi muntu. Dedela lenzondo ayifumbethe. Iphunyuka kabi iyoziphonsa nakulabo abakukhathalele. Soze ngilwe nawe mina. Uyakudinga uzethu kakhulu kunokuba ucabanga. Acwebe inyembezi. Uwena kuphela umntadi ngisiqiniseko kuye sokuthi akasiyona lento abantu abambuke yona. Ikhale kanye nokundindiza kocingo ebhaketheni insimbi esibuyisela ngaphakathi. Ngiyakuthanda mfethu. Uphakamane efulathela ephikelela ngaseklasini. Lundindisa ucingo. Boy, ngiphaphame. Ngiqhunsula ngicabanga ukuthi khona la. Ubaba emesangweni lesikole. Oh yebo ikhona baba. Ngesula amathe lawa asejuza ngenxa yokulala kabi. She mukhathele. Kufanele awulalanga. Kanti kayinhle leyo nto njengoba uqala ukubhala nje kuleli sonto elizayo. Amamatheke aphinde engigaxe emahlombe. Angifisi wehlise kulama make ngiwabona la efundweni zakho. Indlela owenza ngayo ngeyengane eyaziyo ukuthi ifunani. Ingane ephethe inhliziyo yomzali ngesandla. Iyinakekela, iyivikela. Afake isandla ephaketheni me ekhipha imali uma ngiyibala u350 lungithi heqe uvalo eh pocket money engibuka emehlweni emamatheka zijabulise ngayo libuye iphupho indindize futhi ifoni ibambe ngifaka isandla ebhaketheni sisamile lapha esangweni Ngiqaphela imiyalezo emine lapha ebusweni bocingo. Yize ifahlakile, kodwa kuyabonakala ukuthi ivela kuzethu yonke. Njengenjwayelo, ngizoyifunda ngomciciyelo. Mangivalelise ekhehleni. Baba, ngiyabonga kakhulu. Kuthi mangithi mapholoba, ngibuye ngikhumbule ngiyibambe. Ngiyabonga kakhulu. Awuqondi ukuthi lokhu kusho ukuthini kumina. Ngamehlo anenyembezana ngivula isicabha semoto lundindize futhi ucingo kulungile fana yithi ngiphuthumisa umuntuza ngizokwazisa ngesimo sabo bobabili nomama ngokuphakama kwemini ngimamatheka ngimthathazisela isandla ngiphuthuma ukufunda umyalezo ngingebonakala emehlweni abantu kodwa ngizobe ngikhona phezulu emafwini ngiphumule Ngaphezu komugqa wokugcina wothingo lwenkosazana ngilindile. Ayinhle le ndawo engikuyona. Kukhona entsha esengiyikhethele yona. Kuyo enginomngani wemihla engunaphakade. Kuse ngokunye manje kimi. Ngime khimilili lapha phambi kwesango lesikole. Kanti kungenzeka yini ukuthi uzethu kodwa hayi awuthi ngifundele esibili. Iyagida ke manje inhliziyo. Manje konke okucabangayo ngami makukuthabise. Lapho ngenkumbulo uzigcwalisa ngakho konke okuhle esike sakwenza mina nawe sijabule emhlabeni. Nezikhathi zonke ezikhethekile esiye sabelana ngazo. Ngakho unganyukubali mntakwethu ngoba ngikushiyile. Hleka, uthokoze, uxoxe ngami njengokhona. Vele ngikhona. Kodwa kuphela ngaphezu komugqa wokugcina othingweni lenkosazana. Sesiphelile lesi sichotho. Ngisemafwini. Sizwe uPhakamani ehle emotweni kababa wakhe ngehluleke ukumnaka ngifunda umyalezo wesithathu. Phakamisela amehlo akhe esibhakabhakeni. Ngiwukukhazimula kwemisebe yelanga elifudumezayo. Phakathi kwesifithifithi senkungu kangqwaqwane ophakama ekuseni kwentasahlobo, ngiyithemba lokusha okuzomila. Lokhu kutshalwa kunokubola, ngiwukuheleza komoya opholile emva kwaleli langa lakho konke elingamiyo. La iyinyoni zintshiloza ngomsindo wenjabulo, ngiyiculo lazo, cinga kanye nazo. Zithini? Uphakamane ephonsiso emyalezweni engiwufundayo. Ngigweve nawo ngiwugugusha. Ahosh oh okay. Eyothanda enginikeza isikhala ngingene kumyalezo wesine. Lolu hambo engilithathayo nawe ngelinye ilanga uyolithatha. Sesisonke siyohlangana sihlale nomngani wami wemihla yamalanga aphakade. Yilapho-ke futhi esiyohlangana phezu kombala wokugcina wothingo lwenkosazana emafwini la engikulinde khona. Ngiphazanyiswe yihuthi yemoto ewuhlobo lwe-BMW ema lapha esangweni lesikole inyelela. Kuvela isandla singiqhweba. Ngiqalaza uphakamane. Nangiya eseyongena ngasemagunjini okufundela. Iphindi ihuthi. Sivela isandla singiqhweba. Idimile le moto. Ngiyihudule ngiye kuyo. Ngena ngesikhathi iwindi le hawu noma kungathi umama kazethu la eluleka engivulela isicabha sangaphambili uyedwa lapha emotweni mfana wami ngiyazi ukuthi kufanele ngabe uyangena uyafunda njengamanje kodwa sikho isikhathi engikudinga ngaso ukwedlula lesi samanje angicwebisela amehlo angicwebisele inyembezi ngingene ayikho into engingayenza ngihlale ngiyiqoqa akaveli njengomuntu olwayo Isuke imoto inyelela. Ithatha umgwaqo oyesibhedlela. Usizwe ngiyazi. Mina nguma Mkhwanazi, unina kaZethu. Esho ngezwi elihedlezelayo, ubuso bugxile phambili kulomgwaqo wobhuqo osuka lapha esikoleni. UngowakaNtombela. Ngiphenduke ngimbheka. Cha, ngingowakaNgcobo. Ehlise kancane isivini. Ungowakabani? Engitshontsha ngeso. Ngiqaphela imoto esilandela ngemuva. Oh, ekathisha umkhwanazi. Kanjani ngoba kufanele ngabe uyafundisa nje. Isikhathi sokungena kwesikole. Nguwa ngithi othandana noZethu. Ngingazi ngiphendule ngithini. Ngiqaphela inswebu kumakazethu nothisha umkhwana. Ngabe bayalamana? Uma ngidide uyathandana naye. Ah, nakho sesifica imoto kababa lapha ngaphambili. I-indicate maqeda ingene umgwaqweni omkhulu. Amshayela amalambu umama ubaba kodwa angami. Enyusa isivinini njengoba nale isingene emgwaqweni omkhulu nje. Mfana wami, sekuyisikhathi samaqiniso manje. Ekhipha isandla ngewindi eqhweba lemoto engemuva eyikhombisa ukuthi mayedlule. Zontathu seyishaya ujenga lapha. Akulula nokugijima ngomathanda kwazise phela nawo umkhulu kodwa uwuhlwaye. Edlule sehuza uthisha uMkhwanazi ayayojema imoto kababa ngaphambili. Ime. Size nathi ngale yethu. Amaphapha asephezulu ke manje. Sengithukile nami. Ehla ubaba. Ehle nothisha uMkhwanazi bezohlangana. Sesimile nathi lapha manje phambi kwemoto emva kwemoto kababa. Ngethuke la ngiqaphela isibhamu enqulwini kubaba. Sesivele ngokusobala kuyabonakala nje ukuthi uqeda kusishutheka la esivele khona. Ungivimbelana. Ngitheni kuwe Nsibala? Ngitheni kuwena? Eya kuye. Angishongo ukuthi hlukana eshe kugalela kuthisha kodwa kugeje esiphose emoyeni isibhakela aluze ibhalansi ayayafofobala phansi. Amlandela umkhwanazi ayafika amkhahlele ngesicathulo ebusweni isifuba sigcwala igazi ngokushesha. Kusho ukuthi umkhipha amazinyo. Ngiyabakaza ke manje lapha emotweni. Indindize futhi ifoni. Opha enjalo ubaba ngimbone efaka isandla enqulwini adonse isibhamu ngokushesha aweceleni ngakwesokudla sakhe umama kazethu avuke nesibhamu engingasazanga ukuthi ngesohlobo luni avule isicabha Kuswala ubunswinswinsi endlebeni kimi ngenxa yomsindo wesibhamu esiqhume kwavaleka yonke imisipha yokuzwa.